This is Ngobo 2010 Shop I channel. We are here at Orlando Stadium. Orlando Pirates 1, Mamelodi Sundowns 1. It's MTN 8. Wafa first leg semi-final. Put. Bafo. Kunjani bafo? Ngisesigodini la bafo. Sikama minze. Okokuqala nje bafo ake ngivezele umphakathi wase South Africa nama viewers kwi iChannel ukuthi la eBholeni ziningi into ezenziwayo. Uma kuthiwa iKaizer Chiefs iclub enkulu kuze kunesizathu. Uma kuthiwa iPirates iclub enkulu kuze kunesizathu. Point number 1 awubheka somabhizinisi ebebe la abakhomba ukuthi bebazi ba namhlanje kumele bazothola okuncane Singiba. Bebezothola okuncane bafo ukuthi lo mdlalo omkhulu mabe create amabhizinisi kuzazothengwa ofushi kunjalo bafo Nazawa bafo. Siyabonga. Ngize ngomlandeli full house 7 supporters as always never change 7 supporters or 57 supporters never change as always so baphungule ngo50 as always Asibanikeze lo 50 wabo asibanikeze lo 50 as always never change ngicela ungayifaki lapho ngoba kuzofika umuntu akuseshe la ngicela ukubambe la bafo what a game yo bafo bese the way bese kunejealous ngakhona bafo uLazman benza umsebenzi wakhe kodwa kwelami side bese kunejealous kakhulu ayi yena ngimbonile uLazman akasayiyeka ingane awuyeka Lazman igoli lingene and kade spot on bafo kade ngihlele eduze wakhe impikile ngithi hey ngitlo Lazman ojaha la ikhona awusayeka ingane Lazman kwala abantu kumele sibahlafune ngoku first half ishe besale bafo zasuka zizokhala bafo kakhulu lempi ayiphelanga the first round bafo kumele siyoyiqedelela half yabona the first round le siyoyiqedelela ePitori bafo mina ngihappy ngeperformance yabadlali bami performance yabadlali bePirates am happy bafo imessage ePitori bengithi imessage yami ikubadlali bePirates ikmanagement yePirates ukuthi umsebenzi bawenzile eOrlando and then ePitori bayahambe bokwenza finish up and then kumbula bafo umzila ugadwe yithina iMTN 8 eyethu asikoloti umuntu umuntu wasimkolota uyi1 okwamanje usase ICU kodwa ke kule season akasizomsho baba kule season ubukeka ngathi ufuna ukupick up kule season and is it my dream ukuthi apick up angene kwi top 8 so that aclaim into yakhe une record lale cup ungesabe kumusho baba ubalo abaza ababukeli bethu is a Naturena beautiful village Naturena beautiful village sisayigcinela into yenu and san promise sathi siyoyigcina until ne recover imthandazo yethu ukuthi iphumane ICU nebuye kunendoda efuna ukuxaka la esayifuna ukuthatha nala yonke ifootball yala iSoweto kodwa simuve endaweni ekude kakhulu ePitori futhi bayifuna ukuyiclaim by force by force by power ngiyathemba ke manje kulento engiyibonile yestart sale league uthi Makosi you never let me down nizoza ngale spirit until size siyovala kodwa nje bafo ngithi balandeli bonke bebhola amatikiti eMTN 8 asiyathengisa akhona kusasa vuka uyothenga itikiti lakho because I don't think asithi namhlanje ngoba kusasa uzofika yebo namhlanje njengophuma la umanje ngena ku online wakho uye kuma lapho kukhishwa khona amatikiti uyothenga itikiti lakho ngoba lokho okubonela eOrlando kuncane nozokubona ePitori siyasuka la esigodini siyeze ePitori siza ngayo yonke into sizongena nesicapha asancengwanga ke manje ngendlovu yangena siyongena ngendlovu yangena ePitori ngoshova ngoba kumele siyoclaimani manje ifinal bafo siyabonga bafo all the best bafo iChannel thank you very much for your soccer updates visit www.ngobo2010shopeye.com